Sikhona ke la eMagwaveni area oThongati, that is in the north of Durban. Ilapho ke izimvula ezinamandla ezishaye kakhulukazi le ndawo kanye kwezinye khona la KwaZulu Natal eThekwini to be specific. Njengamanje eMagwaveni area, this is the area oThongati la izindlu eziningi zisukelwe ama roof, abantu abaningi abanazindlu njengamanje, abanye abanabo mazisi babo, abanye abanazo impahla, abanye balale bengalele ngoba begade lokho okuncane basele ngako. Njengamanje I'm just going to go inside lo muzi kaMama uZanele Ngcobo uzongichazela kabanzi ukuthi how has this impacted her and what is she hoping for from the provincial government ekhona njengamanje. In just a moment we spoke to the Premier uNomusa Dube-Ncube, who's joined by Health MEC uNomagugu Simelane kanye noMayor uMxolisi Khawunda, but okwamanje ngizofocus nje kumama khona la. As I go inside you will see ukuthi lendlu basically is no more njengoba ubona it literally lost its roof and the whole furniture is on the floor. It is a rubble at the moment. Now uyayibonela ke nawe umbhede is over there, the cupboards labe khona awasabona, amasofa nawo asehlafakile imfucululu njengamanje. It is quite not safe to be specific ukuba ukuthi ungayibiza ikhaya le ndawo, and this is one thing that they are crying about ukuthi abazi bazolalaphi, futhi they are worried about their particular furniture and into zabo lezi abazoyishela mengathiwa uhulumeni wesifundazwe is going to help them. I'm just going to come inside right now kumama lana sokwazi ukuthi ke asichazele ukuthi the impact of umonakalo wenziwe ilezi imvula nokuthi yini ayifisayo kuyena ukuthi uhulumeni wesifundazwe amlekelele with it. Mama, ngizocela ngalana. Thank you very much for your time. Thank you for your time, ma. Siyabonga ngokukhulumisana nathi. Siyabona nokuthi nezintambo zikagesi ziyalenga lana, kodwa siyabona ukuthi ugesi nawo awukho njengoba ke izigxobo zikagesi nazo yiwile. Kodwa ngicela ungichazele ubukuphi ngesikhathi kwenzekala yonke lento. Ngesikhathi kwenzeka konke le kube ngisemsebenzini ngoba ngathi lento ithiwe yenzeke ngabo 4. So mina emsebenzini ngiphuma ngo4 ngithe mengifonelwa ngabo 4:15 kuya ku 1:30 kwathiwa indlu yami isiwile, ingane zami sezilimele ziseclinic. Ngilinyayelwe ingane zami ezu2 kuyimanje na 24 years ayikwazi nanokuhamba, ngihlalile eclinic ubusuku bonke ngiseclinic, ena 8 years yayisiyaphuka yona. Uba mhlambe kwaHulumeni osokhulume naye ke wafika kuwena usekhona othintane naye o mhlambe abantu bomthetho? Cha, akekho kuseke wafika. Akekho sengingakhulumisana naye njengamanje. Yini mami ekulahlekelele? Ngiyakubona ukuthi kwakho konakele almost everything, but particularly yini okhala ngayo? Ngikhala ngendonga nje ukuthi mhlambe uhulumeni mengasasifusele indonga sikwazi ukuthi nathi sikwazi ukuthi sikhosele sithole indawo esokhosela yona, ngoba kuyimanje asazi nanokuthi sisolala kuphi, kuyimanje asazi nanokuthi sizogqokani, yonke into idemejekile, asazi sizodlani. Kuyimanje silambile, kuyimanje ngiyazama ukuthi mhlambe ngiqoqaqoqo engase ngikwazi ukuthi ngiphume nako futhi engazi ukuthi mase ngiqoqile ngizoshona phi nako. Uneminyaka emingakho uhlala lama? Ngihlala la sengi around 15 to 16 years. Kuwona lo muzi? Yebo, kuwona lo muzi. Niyaqala ukubhekana nento nje? Siyaqala ukubhekana nento efana nale. Izolo nilalephi? Izolo bengiseclinic sasesithathwa umunye usisi ohlala oThongathi, wahamba wasilalisa khona ngoba benginenkinga yezingane ukuthi zilimele kakhulu, angikwazi ukulala nazo eminyango. So ngase ngiyabuya ke mina ngabo 4 ngawuza ukubheka isimo la ukuthi khamba kanjani. Mama, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. There you have it. Umama uselinyalelwe izingane ezu2, enye ina 24, enye ina 8 years, zisesibhedlela. She spent most of the night last night taking care of them, monitoring that situation. Kanti nangala kuyonakala kwakhe akana roof njengamanje, ifurniture yakhe yonakele. Useyacela ke ukuthi alekelelwe with just rebuilding this particular home. Ngingubuhle Mpele for indaba zeGagasi FM eMagwaveni oThongathi.